Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. Uma nje ufuna ukuhlezi updated ngokwenzeka khona la eMzansi, ungakhohlwa ke nje mbukele ukuthi ke usubscribe kule channel and uphinde phela uclick leyo bell for ama notification. So kwivideo namhlanje ke mbukeli ngizokhuluma ngendaba ethinta uKwezi Ndlovu naye ke futhi ukwanele Mthethwa. Ngaveza ke before mbukeli ukuthi ke uKwezi Ndlovu odlala indawo kaNobuntu kumkhokha bazomreplace ke ngokwanele Mthethwa. Engasiveza ke futhi isizathu ukuthi ingani ke uKwezi Ndlovu ezoshiya kumkhokha ingenxa ukuthi ke ukhulelwe. Ukwanele Mthethwa bengakavelike lapha kumkhokha kodwa ke uzovela maduzo kwamanje nje besabonakele kuma behind the scene ke umkhokha. Ngiyathemba ukuthi ke nje uyayibona leyo video lapho ke escreenini. Zinjalo ke impela mbukeli indaba uKwezi Ndlovu uzoreplacewa yena ke ukwanele Mthethwa. Sazi ukuthi uzokhona nawo kumreplace noma ngeke eze khona kodwa ke kuzobonakala uma ke sevela yena ke ukwanele Mthethwa. Indaba yakhe ukuhamba uKwezi Ndlovu njengamanje bingakacaci ukuthi kahlahle kwenzakalani, ngabe uzobuya noma ngeke sabuya, kodwa ke ngiyobuya ke mbukeli ngizoku-update mase kukhona okuvelile. Njengamanje ke nje baveze khona ukuthi ke ukwanele Mthethwa uzoreplace ke yena ke uKwezi Ndlovu ezike uNobuntu omusha. So zinjalo ke mbukeli sobona ukuthi kahlahle kwenzakalani ezikhiphani, maybe ke uzosiphatha kahle yena ke ukwanele Mthethwa, maybe uzokhona ke ukuba uNobuntu lo esimaziyo. Zinjalo nje mbukeli yizo ke indaba ade ngikuphathele zona lezi. Ngicela ungakhohlwa ke nje ukuthi ke ulike and ke usubscribe. Hayi ngithi ke nje mbukeli danke ngiyazi bongela.